IBhayibheli licacile mayelana nokugqokisana kanye nemiphumela yokungalaleli imiyalo kaNkulunkulu. KuDuteronomy 22:5 ithi, owesifazane akayigqoki ingubo yowesilisa futhi indoda ayigqoki ingubo yowesifazane, ngokuba noma ubani owenza lezi zinto uyisinengiso eNkosini uNkulunkulu wakho. Siphila ezikhathini eziyingozi, futhi lesi isibonelo esisodwa nje sokuwohloka kokuziphatha nokudideka okusakazeka ngokushesha. IBhayibheli lisixwayisa ngabaprofethi bamanga nezimfundiso ezingamanga ezizodukisa abantu ezinsukwini zokugcina. Sininxusa ukuba nihlale niqaphile, nifunde izwi likaNkulunkulu, nime niqine okholweni lwenu. Ungakhohliswa izimfundiso ezingamanga noma izindinganiso eziyekethisiwe. Yabelana ngemicabango yakho ngalo mkhuba ophazamisayo esigabeni sokuphawula esingezansi.